Hey Shembe, ngiyabonga ukuthi angazi kuShembe ngingabonga kanjani. Ngizibona yazi ngikhula kancane kancane ngokomqondo yabo. Ngibona izinto zingenza ngilahlekelwe i-sense of reasoning. Sengikwazi ukuba reserved noma ngizibona ngibe reserved yabo. Cause kuqala ngangithi mangibona umjiva. Yes, namanje kusenzeka ukuthi ngibe excited like kube ngathi ngiyashutha. Let people see what I've just seen. Yabo yonke leyo nto le. But manje mangubona umjiva. Yes, I capture those moments, I'm not gonna lie. Ngiyawashutha lawo moments. But sekunalento yokuthi let's reserve, let's preserve, let's keep them private, let's store them, let's in our archives, let's store umlando webandla. Sekunaleyo sense of reasoning manje cha ngiyabonga ngiyaziluzulu ngokuthi ufaka i-growth engqondweni yami kancane ukuthi ngikhumbula nje nangoJanuary ne-content e-wholesome kanjani. I-content othi uyibuka ukuthi kodwa uShembe ufake i-growth ukuthi no, let's store umlando webandla, hayi bafethu, hayi ngathi uShembe akangikhulisa njalo. Ngiyabonga nje, ngiyabonga.